Oh, Mthandeni. No longer this one is called Paris. Guess what? KZN stand up because we got the legendary Maskandi artist Mthandeni in the house. Yes, he is in the house. Stop a bomb from Mthandeni. That's what's up. Vogis. Kawelgandava. Ngibingelela Mangalomkhulu. kubalaleli beKagas FM. Lo bingelelayo ke umsho wenkani kwabanenkani indaba ephezulu ngomfana odabo kanje le emakhaya owayisenga inkomo elusa inkomo ekhetha amankonyane eqoqa nezimbuzi. Awuzeke. Namuhla ubatshazwa eSouth Coast, eMidlands and North Coast nangaphesheya kwezwe lethu akukho longihambile khona. Akukho la ongenala khona idumela khona. Abantu bayakuthanda mfowethu italent lakho umculo wakho iminyaka yonke nje uthola umculo omusha la kuwena and utop ama charts ngapha uhlokanisa unyaka ngapha thola ama award ngapha wenza ama collaborations ngazi siwacabula ngenzeka emculweni noMaskandi. Absolutely. Lazi laphakamizile ngaMaskandi. Yebo siyajabula kakhulu ngibonga nje support kakhulu yabantu ngiqala ngibonga uNkulunkulu ke mina ukuthi ngenzayo ngoba ngiyakholwa bese ngibonga ukuthi uNkulunkulu aphile kubantu bebe nothando nomsebenzi wabo ngomthandeni nanokuthi ke artist creative kakhulu. Creative Maskandi yebo insizwa ngijonga ngiyasenga ngiqoka kahle. Oh my gosh, yes. Ngisuka endaweni yasemakhaya kodwa umqondo wami usharp indlela esimanga because ngikwazi ukuthatha uMaskandi ufake kwabanye ama genres. Khona kuma piano, khona kwi hip hop na khona ama genres nje ewonke nawukholo futhi ngiyalinka khona. So Maskandi awusafani nakuqala ushintshile ko TikTok uphika uMaskandi yabona nje wonke umuntu uyakhipha umuntu wami Paris ipush njalo njalo yabona. Yeah. Ukhona album like TikTok style. Vela ligama lethu. No, thina singamaciko ke lapha kuMaskandi lelo gama lelo lalingasho lendlela le. Lalisho ukuthi umuntu akaboni. Inja ibonga yabona. So wenza i-dog style wenza style sezinja. Yini le nto nje sikhuluma ngayo kantoni? Angizange? Ukuthi umthanda ngikhuluma ngayo. When I look at your songs, ngiyabona la ususebenze noLwa, wasebenza noMcebo Zikode, and now uMahu. Mawuzohlala phansi ukhethe labantu besifazane or ama-artists la ujele ukusebenza nabo. Into niyadimana is it na plan ukuthi sifuna ukusebenza nomuntu okanje nikhetha kanjani? Ya siqale mina ngiqale ngifike ngishaye ibeat. uMaskandi ayikho ibeat. uMaskandi ngoba kufaka upastita, kufaka inkostina, kufaka isichitha. Kodwa singabiza ngebeat. Okay. Ngokwe language. Yabo lesikukhulu. So ngishaya ibeat, mase ngishayile ibeat bese ngiyahamba ngiya kwi-event epowerful. Njengabo Dante July kanjalo njengabo Beach Fest kanjalo. So ke bangifika lapha ngiyazi ukuthi sound ivela lapha isuke ibalancile. Then ifike ngishaye performance yomhlaba. Then abantu bese beya catch up from there. From lapho yabo. So babe catch up abantu bese ke siyaqala siyavota ke manje ukuthi ke ubani esingamdonsa kulamanye ama genre. Futhi simdonsi ngokwe brand yakhe ukuthi mkhulu. Kuya dependa ukuthi uzoqualify yini ngaleso sikhathi. Njengamje shuthi ngingalandela. Next year mhlawumbe sinawe. Ngitshela. Angeke inohlezi yakho. Uyiyona lento equalifyayo ukuthi umbona kuthumbeze uyambona ngiyashaya 10 rand ngiyashaya 10 rand shaya man asfoka ngithi mfethu into engiyibonayo uMaskandi artist. Yes. Kodwa alikho iculo lakhe lifana nelinye ngaso sonke isikhathi uyashintsha ushuni kaMaskandi. Awusawona lo shuni lo mdala esiwaziyo. Ingabe mawubuka nje manje uMaskandi as a genre of music ubheka nje mhlawumbe nje masihlawumbe nje 10 years bebe kunjani ngesikhathi mawubuka? Uyabona into eyenza ukuthi ushintshe uMaskandi ake ngikhulume nje ngami yabo. Njenge artist enile follow enile
yabo nami ngibazi ukuthi ngingabagcina kanjani baningi kakhulu so kunabalandeli abaningi I think unombolo 1 eMaskandi ngoba nabalandeli abaningi so ngiyayihlupha ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi lama-artist amancane always iwona ahlala e-powerful ama-artist amadala kwi-industry yabo so mangisuka nje eJohannesburg ngitravela ngisemotweni ngilalela kakhulu ama-artist amancane bese ngizwa ukuthi umhlaba usumuvile usula phinde ngilalele yonke lokhu hlobo lomculo othandwa youth ngaleso sikhathi uyabona especially ama-2K yabona so bese ngiyazi ukuthi ke okay ama-2K njengamanje ungathi angala so yiphi into engayenza njenge-vocalist noma njengomculi kaMaskandi kodwa futhi nayithile then bese kuqhamuka uParis kuqhamuka uBushi kuqhamuka uShepi sejezini bese vele kuyanyiwa phansi yabona. Okay, I want to talk about uGushi. Tell me about it. Yaqhamuka kanjani? Uzusebenza noma uhunje? Nifike kanjani lapho? iGushi ke uyazi ukuthi lapha ngithi Sidudle Mercedes. Sidudle Mercedes. Uyabona ke thina njengensizwa masikhuluma uyazi ukuthi leGushi. Gushi into efuna uyifisa noma ubani. So iGushi imama elibalekile uyabona because iGushi ngeke vele uyilahlele nje noma yini ukuthi nosena inyama namajida usulahlela iGushi ukuthi yabo into ekhetheke. So mangithi iGushi la ngisho ukuthi mina ngidrive itaxi